ngifuna-ke njengoba senimtholile azongitshela kahle ukuthi usiphi isitifiketi sami futhi uyenzeni imali yami, wayenzani imali yami, 12,000 wonke. Bandla ngicela ungasidalela isikole asebenzela kusona, uno-connection ukuthi angizamele isitifiketi ngoba mina ngangifuna isitifiketi sa-matric. Kulo connection-ke kumele ngikhiphe imali engango-12,000. Iy'fundo engangizenza ziwu-3, i-maths, pure maths, ne-life science, ne-physics. Washo futhi uthi uzongibhalela zona. Phela mina kumele ngikhokhe u-12,000, isifundo esisodwa siwu-4,000. Ngamnika lo 12,000. Wasethi-ke ake ngilinde-ke kuze kuphume ama-result. Mese ephumelele ama-result, yimi lo ngihamba ngiya esikoleni. Ngithi phela ngiyofuna i-statement. Mengifika esikoleni dololo angitholi lutho. Hhayi-ke ngithi hhayi bo, kwenzakalani? Ngisangane nje nami ngibuye ngiphethwe ikhanda, ngabe kwenzakalani? Ngifike ekhaya ngimfonele. Hhayi mengithi ngiyamfonela, hhayi khululeka uzosithola, ngakubhalela nje, mina ngakubhalela khululeka uzosithola. Ayibo ngilinde, athi linda khululeka uzosithola, ngilinde kusukela manje angisitholanga. Ngicabanga ukuthi umuntu uyabaleka nolokhuzana ngoba akasekho-ke futhi nakubo-ke. Mengiya kubo ngithi ngiyombuza kuthiwa uhambile uhlala ey'hlobene zakhe. Shuthi obvious ubalekele mina phela loyo muntu, akasafuni no-12,000 wami noma vele akasenawo vele ngoba sewawudla. Mengimfonela akasayibambi ngisho iy'ngcingo zami. Yikho-ke sengithe ake ngicele ukubhalela la kaMzansi Broadcast khona ingitholele yena. Ngifuna ukumbuza ukuthi iphi imali yami, ngifuna imali yami. Ngiyayifuna Hhayi, nesitifiketi sami. Kwenzakalani? Ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. hhayi siyezwa sisi. Hhayi siyezwa-ke babukeli bami, udaba olunjani kanjani la sisi, lunzima kanjani. Thina-ke soMzansi Podcast-ke ngoba sihlulwa lutho-ke simfunile-ke ubhuti. Hhayi sambheka iy'nkalo, sambheka, hhayi ngamthola mina bandla, hhayi ngoba bengeke ngamtholi. Ngicane ngilandele bandla-ke simthole ngoba ngiyamazi la ehleli khona kuyimanje bangaze angidukele bandla. Ngicela ningilandele simthole ubhuti. Ngicabanga ukuthi ubhuti uyazi, angazi yini vele athi angiphinde futhi ngoba wangiqola, shuthi uyiqola nje futhi vele. Sahlangana nobhuti vele siwomakhelwane, ngeke ngasho udaba ekuqaleni. Ubhuti ngamchazela ukuthi mina ngicela angilokhuze ngoba anginawo u-matric, ngifuna isitifiketi sa-matric. Wase eyachaza yena ukuthi khona o-connection anawo la esebenza khona. Ngeke ngikwazi ukusho isikole-ke, khona asebenzisana naye nabo. Hhayi-ke sivumelane nobhuti obvious ngiyamazi. Bengiy'tshela ngiyamazi-ke, ake ngisho njalo engakangiqondi. Sivumelane ukuthi-ke uzongibhalela iy'fundo eziwu-3, i-maths, i-life science ne-physics. Isifundo esisodwa siwu-4,000. Hhayi-ke ngiyizame-ke imali ngimnike-ke. Hhayi-ke emva kwalokho-ke ngilinde-ke kuphume ama-result futhi angithembise nje impela ukuthi hhayi kuzolunga ngizophasa. Nami phela ngihlala ethembeni, ngihlala ekhaya ngihlala ethembeni ukuthi hhayi nami ngizoke ngibe no-matric o-right. Hhayi aphumeka ama-result. Mese ngifika esikoleni ngithi ngiyobheka i-statement, dololo, hawu kwenzakaleni manje? Hhayi ngimfonele uSphiwe, Siphiwe ngiyafika esikoleni manje alokhuza angitholi i-statement, kwenzakalani? Hhayi ashone le khululeka wena Zinhle kuzolunga khululeka uzosithola. Ngithi kanjani ngoba phela fane ngabe nami esami sikhona la, hhayi khululeka wena Zinhle uzosithola. Kuze kube manje ngisalindile, ngifuna-ke njengoba senimtholile azongitshela kahle ukuthi usiphi isitifiketi sami futhi uyenzeni imali yami, wayenzani imali yami, 12,000 wonke. Kuloku akushoyo, right, ngamthembisa ukuthi ngizombhalela and futhi isitifiketi sakhe uzosithola. So ngesizathu-ke sokuthi vele kwasona isitifiketi leso sobe siphuma ngenye indlela, asiqondile vele ukuthi kuyobhala yena, kuyobhala lo muntu. So vele uzothatha i-delay. Yena-ke uma ngikhuluma naye-ke akafuni uku-understand-a lokho.
Uthi ingcingo uma ungasayibambi. Hhayi ngeke ngikhumbule. Ngingalibamba. Angikhumbule. Hhayi amusuqamba mama. Usungiziba nje wena. Angikhumbule. Usungiziba uyikhuluma uyenzeni imali yami. Ngifuna ukwazi. Yazi inhle njengoba nje wathi ngikubhalele angisebenzi ngedwa. Imali yakho ngayithatha sayidivayidana siba u-4. Ifundo zakho ziwu-4 angithi ziwu-3. Yazi wena u-4? Yini nani? Maths, life science and physics. Okay. Sadivayidana-ke manje umuntu nomuntu uyibhala isifundo. So manje njengoba nje siyibhala ngalolu hlobo lolu kube khona iy'ngqinamba esihlangabezene nazo. Kodwa zabhaleka zona i-statement sangaphuma. Kungaphumi kwaso ngoJuni sobe sesiphuma. Sobe sesikwazi ukuphuma ngoJuni. Senziwa yini sona sodwa ngoba phela zaphuma ezinye statement kanti nisebenza kanjani niphuma ngesikhathi kuphuma ama-results bese yiphuma zonke i-statement kwase kusala lesakhe. Njengoba ngishilo nje ukuthi njengoba nje kwakubhala omunye umuntu egameni lakhe. Bhuti angiphenduli kahle lana angizwa mina. Angizwa bhuti. Ngiyakuzwa okwabanye aphuma ama-results abanye. Babengakhokhile phela bona, babeyibhalela bona. Okhokhile waphuma. Babeyibhalela bona. Kanti ngempela bhuti nenza kanjani? Angithi ngicela ukubuza la bhuti. Yena wabhala usisi. Wasubmit ngithi njengabo bonke abantu. Wabhala. Yebo. Abuye ama-results. Ya, abuye ama-results. Akuthina nje khona. Ayi uma nina akawatholi ngani I-statement isikhona yena wefuna isitifiketi. sikhona i-statement. I-statement isikhona. Isitifiketi esingaphumile. Sibanjwa yini sona? Sophuma ngoJuni. Ezinye seyiphumile itifiketi. Ayikaphumi. Wazikaphumi zonke. Osikunini isitifiketi i-statement. Yebo. Nizomnika. Siphumile itifiketi. Ziphumile. Ngisho ukuthi ziphumile itifiketi. Wawuqamba ma? Wathi ayiphumanga itifiketi esho ukuthi iphumile itifiketi. Niphumile. Ziphumile bayasha abantu bayakhuluma phela abantu la ngaphandle. Ziphumile ezabanye. Pho esami siphi bhuti? Angichazele kahle. Siphi? Uyazi usisi bayithola itifiketi abanye. Naye fanele athole isitifiketi sakhe. Mnikeni isitifiketi sakhe. Mnikeni isitifiketi sakhe. Ngisola nokuthi nje laba bangibhalela. Ngoba ne-statement bhuti ngiyasola ukuthi asikho. Wena nje phumela obala. Khuluma iqiniso ukuthi nidlile nabangani bakhe imali yami. Ngiyayifuna ke kodwa.